Iphakamile igama lakho lona lodwa. Wena uNkulunkulu siyabonga Baba. Mighty Jesus. Siyabonga uNkulunkulu wethu.
indodana ezweni ukuba yahlulele izwe, kodwa ukuba izwe lisindiswe ngayo. Okholwa yiyo kahlulelwa, ongakholwa usahlulelwe. Lokhu engahlulelwanga egameni lendodana ezelwe yodwa kaNkulunkulu. Amen. Siyabonga Nkosi ukufunda kwezwi lakho. Amen. La ke sifunda khona namhlanje izolo siyayiqala phezulu endaba sakhuluma ngenyoka yethusi, sakhuluma ngoJesu ephakanyiswe njengenyoka yethusi sehla. Sabona ukuthi uNkulunkulu yonke lento uyenze ngoba bebathanda nje abantu. uNkulunkulu kahle kahle ubethande izwe waze wanikela ngendodana yakhe izelwe iyodwa. Sakuveza izolo ukuthi uJesu eze ehle ezulwini ubengehlelanga khona ukuthi ezolahla abantu, kodwa ubeze njengomakhenika. uJesu ubeze njengomsindisi. Sakuveza lokhu ukuthi awumakhenika abala emhlabeni uma uyaye nje ubafice begcwele amafutha ey'moto, begcwele upende, kucaca ukuthi omakhenika bey'moto laba. Bese savuka incwadi yesambulo ethi uJesu khona wabonakala uJohane, uJesu ambona ehla phezulu ehamba ney'ngelosi ziswenkile zona, ezazi ingubo zazimhlophe zinenkazimulo, kodwa ingubo kaJesu zayigcwele igazi. Njengomakhenika osebenza ngabantu wayengcoliswa imaterial asebenza ngayo. Ayi, ingakho singambizi ngengelosi yokukhanya, futhi ingakho singayilandeli ingelosi yokukhanya, ngoba ingelosi kahle kahle ziswenkile zona, okungcolile akusondeli kuzo. Kodwa munye umuntu ogqoke i-overall yomsebenzi, munye umuntu okwazi ukusebenza umuntu, uKristu Jesu. Sabuka indaba kaLazaro elithi iBhayibheli wayesefe iy'nsuku eziwu-4. Baqala iy'hlobo zaqhela kuye, abathandiweyo bakhe baqhela kuye, nabekawa lethempeli bahlehla ngoba babengavumelekile ukusondela kumuntu ongcolile, ngoba kuyaye kwenzeka abantu abasindisiwe noma abantu abakhonzayo bethi hayi lona mubi, lona ngeke sahlanganyela naye. Bahlehla abantu ngoba abanayo i-overall yokusiza umuntu. Before ngize la phambili bengigqoke ngenye indlela ebisignify into ebengiyenza. Kwase ngoba sekufanele ngize lapha kufanele ngishintshe ngigqoke ngenye indlela esho umsebenzi engizowenza. Kanjalo noJesu iBhayibheli wadabula amazulu, wadela ubukhosi ngoba wayengezanga ukuzotuswa nokuzophakanyiswa, kodwa wayezochithela igazi ngenxa yabantu. Bathi nimlandelelani lo mJuda bakwethu, nimlandelelani leti yafika nabelungu? Cha, silandela ngoba masitheka kwi-history akekho omunye simthola egqoke i-overall egcwele igazi. Bonke bagqoka ahlukile, kodwa lo sebenza ngabantu. Wasondela uJesu kuLazaro, iBhayibheli wayesenuka, sebevale ngetshe ngoba abantu bathi umuntu noma bembone esenkingeni kunokuba bemsize beqhubeke bebenza inkinga yakhe ibe worse, kunokuba ngabe bamsiza. iBhayibheli baqhela bahlehla, wasala yedwa esebolile eboshwe ngamabhandishi. Bahlehla ngoba wayesenuka. Uthi uJesu esondela bathi hayi Jesu ungabusasondela, sezizile iy'nsuku. Uthi noma ezizwe iy'nsimbi zikhala ethi uyaye enkonzweni kuthiwa hawu wena usondela kanjani kukhonzwa, awusazi isimo sakho, kodwa uJesu yena yedwa wasondela. Wasondela uJesu, wasondela uJesu,
wasondela uJesu sebemjajile abantu, wasondela uJesu sebembize ngamagama uLazaro, babengasambizi nangegama, bengasathi ukuthi umfowethu, sebethi hayi isidumbu nje leso. Wathi noma uJesu esondela baflathela ngoba ayikho into abayicanga ukuthi isengenzeka, kodwa umakhenikho wayesebenza ngabantu awakha ama-overall kuye. Lithi iBhayibheli wasondela, behlehla bona kodwa yena wasondela. Ngiyayithanda ilanguage kaJesu. Akasho uJesu ukuthi nisibekephi isidumbu sikaLazaro, uthi uJesu nimbekephi, ngoba noma abantu bengakubiza ngamagama, kodwa umuntu umele wafika kuJesu Kristu uyaba isidalwa esisha. Azathi uPawulu Khabo bo webafowethu, nalokho engiyikho nami angiyikho ngamandla ami, kodwa umusa kaJesu osebenza kimi, ethi as a result angisayi kubheka umuntu ngeso lenyama. Wafika uJesu ngeso lenyama, kwakuyisidumbu Lazaro, kodwa ngeso likaNkulunkulu salusiyeka. Noma ungayibeka le kude ngoba vele sesiyaqeda. uJesu yena wayengaboni isidumbu. Yebo babebona isitha bona, yebo bona babebona nje isidakwa, yebo bona babebona umbulali, bebona isoni, kodwa uJesu engabuki ngeso lenyama, ebuka ngeso lomusa, ebuka ngeso likamakhenika. Wasondela uJesu, behlehla beneso lenyama, kodwa uJesu abona utho kumuntu ongelutho, wasondela. uJesu nimbekephi, bamkhomba bajike baflathela. Wasondela uJesu wathi susanitshe enimvale ngalo, susanitshe ngoba umuntu noma esenkingeni bafowethu uyayeqindezela ukuthi noma ethi uyazama, ethi uyangapho ukukhala khona ikuthiwa uyaphi wena, siyakwazi sikubonile izolo bebekitshe, noma ethi uzama ukuphuma ethuneni kungaphumeki, kuthiwa hayi siyakwazi uke wasindiswa nangalo wanyaka, wehluleka salusuyeka, kodwa uJesu yena yedwa. Jesu wehla, Jesu yena yedwa wehla, wehlile wayishiya impilo yakhe, wadabula amazulu Jesu yena yedwa Jesu wehlile wayishiya. Wasondela uJesu esidunjini, wayesethumela izwi lakhe. Njoba simile silithumela namhlanje izwi likaNkulunkulu, liyiplani, liyindlela kaNkulunkulu yokusindisa impilo yomuntu. Wathi Lazaro vuka ethuneni lakho. Lithi iBhayibheli wavuka masinyane uLazaro, wavuka ngamandla. Abantu sebembize ngamagama, bambiza ngesidumbu. Iphunga elalikuye lamuka kuye masinyane, aqala ama-veins nama-arteries emzimbeni wakhe, nenhliziyo ebisibolile yaqala yaphapha igazi, ingqondo ebingasakwazi ukucabanga yaqala yakhelwa amaplani amasha. Hallelujah. Mase kufika izwi likaNkulunkulu, siza umuntu kade sebizwa ngamagama. Izolo labe sinomfowethu obefakaza, obehlala esitaladini edla idakamizwa for 8 years, kodwa uJesu wafika. Iplani abantu besebengenayo yokumsiza, esengene kuma-rehab waphuma bamdikila, baze bamu-exclude kwamanye. Wafika uJesu njengomakhenika. Oh yes, Jesus. Hallelujah. Jesus. Hayi, uyahlelemba magebhugebhu umdalo wakhe, uyayivula indlela kwahlongasiba umdalo wakhe. Kuyimvelo yakhe lokuthi la khona abantu sebevalile, eqhamuke yena bese yavula. Uthi kuJohane, lalela Johane, mina ngiphethe ukhiye kaDavide, la kuvula khona mina akekho phinde vale, la kuvala khona mina. Jesus.
yakho phinde vule. Oh, yes, Lord. Olunye uhlobo likamakhenika lo. Jesus. Ithi imoto isirayithwe off. Thiwa engeyiphindi ingene emgwaqeni. Esondele lo makhenika. Eyithinta thintena ngendlela zakhe. Kuzwakale kuthiwa hayi bekathi ibheke endaweni ethile. Bemangala bayaziyo ukuthi awusiyayazi njena. Siyamazi nje usibanibani. Uye lo sehamba inkonzo na. Uye lo sehamba amatende. Uye lo sehamba ama-openers hayi. Ukufika kamakhenika umuntu umekoba kuKristu bafowethu. Konke kokuqala beka phela kuyadlula njena. Bese kuyaqala kuvela okusha. Wabafela bonke. Kuze nabasuke bephila bengasayiphileli bona. Hayi bafowethu sesihambela yena. Athi uPaul ubheka lolu thando luyasiqhubezela ukuthi phela bawethu besizoni silahliwe ngabantu besibize ngamagama wasondela umakhenika yena yedwa wafika neplan yokusiza. Akazange emhlabeni ukuzobalela abantu izono zabo bese yabalahla. Sengiyavala. At least ke ngisasho kokuqala. Ngiyavala ngempela ke manje. Uze emhlabeni njengomakhenika. Ithi into mayilimele sebeyibekile abantu ingasenamsebenzi. iTV sifakwe ngaphansi kwetafula anye sebendlale phezukwayo sebeyenza itafula lokuphakela. Efika umakhenika emangala ukuthi awu lento nina seniyenza itafula ngiyalazi igama layo mina iTV lena. Yebo ngiyazi sekuyisidakwa ngokwenu. Ngokwenu ukubuka yebo into engelutho kodwa ngokwasezulwini umpostoli lona. Ngokwasezulwini umvangeli lona. Eyithatha umakhenika efake kwesakhe isandla. Sishilo sethi lokuphathwa ngesakhe isandla asiyise ekhaya ngani. Sengifuna ukuvala. Wasondela ke umakhenika bakwethu njoba esakhona namhlanje sagqoka impahla zokusebenza engangayifaka ezomswenko. Weza kubantu abanamaqala namhlanje simbukike njengomakhenika kafushane sengivala simbuka elinye ipage lakhe namhlanje enjengeloya kani nayi Samaria yonke into osuke wayizwa siyikhuluma kusho uHebrews ukuthi bheka nayi Samaria yakho konke sinomumeli sinompristi olingiwe njengathi sinompristi okwazi ukusimela ngoba akekho umuntu ongayimela phambi kaNkulunkulu ngezakhe zonke. Nangokumeli ngike ngezwa mfowethu kumkani ngubiza igama lakho eliformal. Ngike ngezwa kuze kuthiwa hayi usibanibani wenza ukuthi hayi usibanibani ubulele ngoba ethi bafika kuya abantu ethi bese banesiqubula sishoyo athi don't talk to me talk to my lawyer. Noma icala bembuke bona benalo noma bemazi ukuthi hayi unalo icala kodwa akasakwazi ukuyimela namazwi akhe neintellect yakhe okwazi umthetho ekhele yena kungena ummeli wakhe ongezama ukuzomgweba noma ewazi umthetho. uJesu zazi zonke izono kodwa umehle kubantu akehli ngokuzobalahla. Yehli loya baletho wesifazane ngiyasithanda lesi story. Ubanje oqotshweni bane-proof eyanele ukuthi wonile, bane-proof eyanele ukuthi uzidlile isono. Bebele bamthwala beza naye kuJesu kanti beza naye kummeli oright ongezelanga ukuzolahla abantu ongakuphikisa ukuthi vele uyisoni. Bamlethe kuJesu wathi uJesu cha wemuntu wesifazane lalela nami uqobo angisho ukuthi isona unaso kodwa angikulahli. Ungabusona ngoba izono zakho ithethelelwe. Ke sengiyasheshisa ngifuna into ukuze ngisheshe ngiqede. Uma kwenzeka icala kunabantu abaye befike bezogcwalisa information ukuthi hayi udubule ngenhlamvu ezu5 usibanibani edubula usibanibani kusho konke ubufakazi kuyokhanda into ekuthiwa idocket.
idokethi isho ukuthi usibanibani wenzeni ngosuku olukuthi ukukhona kwale yancwadi kusuke kusho ukuthi necala likhona. Umuntu okuthiwa umshushisi noma ummangaleli okuthiwa enkantolo makusuke kumiwe ethi hayi mina ngimile ukuthi usibanibani unalo icala, esondela ummeli ethi hayi ummeli noma enalo icala kodwa nasi sincephezelanga sithola, bese iyavela idokethi enobufakazi bokuthi ngempela ngosuku olukuthi nosuku olukuthi ngesikhathi esukuthi usibanibani wasenza ngempela leso sono, wambulala umuntu ngempela wantshontsha. Bese uPaul ekhuluma isimanga, wakhuluma isimanga uPaul, ngcono kuncube bekhona ubeyifakaza kahle lento. Uthi uPaul incwadi yamacala eyayisimangalela ngoba uma ecaleni kuke kwalahleka idokethi noma bekuthiwa ade bekhona bonke kunane footage, icamera ibikhona isho ukuthi usibanibani nanga denza ukuthi ukungabe bikho kwedokethi kusho ukuthi icala liyahlehla, mali ke laphinde lahlehla bese liyaphela. Ngiso nesibi kodwa ngeza enkosini, kwathi ngegazi lika Jesu mina ngathola ukukhululwa. Jesu wezu thanda wami wayise wangithethe lela wangethula wangeshiya. Lithi iBhayibheli incwadi yamacala idokethi ebisimangalela ithi usibanibani ngempela usifanele isigwebo esithile, ngempela usibanibani ufanele ukulahlwa, ngempela usibanibani ufanele ukuthi engabe sabizwa ngomntwana kaNkuluNkulu, ngempela usibanibani yebo kuyiqiniso ukuthi akusamelwe ngempela ethola i-second chance noma i-third chance, kodwa incwadi ebisho njalo lithi iBhayibheli uJesu sabheke ephasikeni wayibethela kanye naye esiphambanweni, wathi uyasondela uSathane ethi uyosimangalela, wavela uSathane ummangaleli, safika nathi wafika uJesu, kodwa makuthiwa kuyacinga ubufakazi. Incwadi yecala engabe isatholakala, sihambe emhlabeni nje icala lethu lihlehlile. Ingakho la sifunda khona namhlanje lithi okholwayo indodana yebo usesindile yena akasayi kwahlulelweni, kodwa lo ngakholwa yiyo ngoba incwadi yecala lakhe emangalelayo noma engaba nemali ebizwe ngamagama amahle ezenze ngasese isono zakhe, kodwa incwadi emangalelayo uhamba nayo. Uyithwele ethi ngenza into ethule ethe du bafana bami bonke ubufakazi ngibuqishile, akekho nolwazi eze frame omunye umuntu, kodwa uma engekho kuJesu incwadi yamacala ahamba nayo. Uyithwele ngoba umuntu ongakholwa kuJesu sehlulelwe vele. Sengiyavala bafowethu, kuba isikhathi besikhona bese yavela ummeli ethi kanti bakwethu ulahlwa ngaliphi icala ngoba incwadi ayikho, bese liyahlehla icala, sihamba nje lihlehlile icala, hayi ukuthi evidence ayikho, icala elihlehlile ngoba incwadi ayisekho, hayi ukuthi ubufakazi obuphathekayo abukho, cha bukhona, kodwa incwadi yamacala kade yabethelwa kanye naye isacingwa namhlanje abayitholi, namanje basayibheka basaphakamisa bayehlisa, ayitholakali ngoba yabethelwa esiphambanweni. Ohlabelayo ngisithanda sona isiphambano ngoba uJesu wami wabethelwa kuso, athi yebo sengiyobambelela kuso isiphambano ngize ngisusa umqhele. Athi
emhlabeni ekude kwema isiphambano esinosizi. Yebo uJesu wabo wabethelwa kuso ethwele lonke ihlazo. Hayi iBhayibheli lithi wenziwe isono ngenxa yethu, zonke izono zezwe wazithwala ukuze abakholwa kuye uma befika kuye bethwala ukulunga kwakhe beshiya izono zabo. Hlehlile icala, hlehlile icala. Usekhona ummeli kodwa incwadi ayikho. Usekhona ummeli, usekhona uJesu kodwa incwadi yomthetho esimangalelayo ibethelwe. Usekhona uJesu ummeli esimelayo olahlwe ngenxa yethu. Incwadi esilahlayo ayisekho. Sengiyathandaza ngakho ngenayo lo mmeli bafowethu kuze singadli isikhathi kuze kuqalwe ngapha. Ohambe ngenayo lo mmeli uhambe ethwele incwadi noma engaba negama elikhulu ebandleni lakhe kuthiwa kwenzeke lutho mengakafiki, kodwa uma engakholwa uJesu incwadi yamacala uhamba uyithwele. Uma engakholwa uJesu icala lakhe liphambi kwakhe ngisho la 27 years ago okuthiwa waliyela ejele usuke salithwele ngoba uJesu yena yedwa ummeli oneqiniso. Nayi into sengiyavala indaba sifana manje ngiyinqamule. Lo mmeli esikhuluma ngayo usagqoke impahla zokusebenza kwamanje, usagcwele igazi ngoba usasebenza ngabantu. Siyeza isikhathi la khona uJesu eyosuswa kwiposition akuyo ekhumula impahla zokusebenza bese ngena empahleni zokwahlulela ebeyijaji, ekhumula impahla egcwele igazi, egqoka impahla zenkazimulo. Athi umhlabeli ngokuba kungengene nento neyodwa engcolileyo ngalela siyakhona. Bese yasuka uJesu ethatha iposition entsha. Uma umuntu ophila namhlanje engahlangananga noJesu, lo muntu uhambe ngolahliweyo, hambe ngolahliweyo. Asizange ngizontshela ngemoto, sizontshela ngombuso ozayo. Uyamdinga lo mmeli uJesu, uyamdinga lo mmeli, uyamdinga lo mmeli. Yebo siyabalilela bona, siyabakhalela ngoba siyezwa amaphimbo abo. Yebo laba badlulile emhlabeni bengayenzanga intando kaNkulunkulu. Athi umhlabeli kuyintando yenkosi ukuba kusinde isoni. Esikholwa uJesu noma singamboni, yebo kwenziwa ukuba sikholwe indodana, sisinde ngegazi elothiwe lemvana. Usenenhlahla, usenenhlahla, usenenhlahla. Usuku lweqala lingakafiki usenenhlahla. Usuku lomgwebo lingakafiki usenenhlahla. Athi uPaul kwabaseKorinte ngoba thina sonke sisazobonakaliswa bafethu phambi kwesihlalo sobukhosi, umuntu nomuntu ezilande ngalokho akwenzile sasemhlabeni bese siyahlulelwa ngakho. Umuntu uma engena Jesu uyofika zidlala izono zakhe. Phela yebo ubusisiwe ngoba akasayele ekwahluleleni. Sothi sithi siyafika kuthiwa hayi dlula, incwadi yamacala sithile kaveli. Dlula belilikhulu icala lakho kodwa ubufakazi abusekho. Sesiyathandaza nangu kumele atohlabela incwadi yamacala esimangalela bafowethu. Wayibethela kanye naye esiphambanweni. Uma umuntu engenayo uJesu uhambe necala. Umuntu engenayo uJesu uhambe ngolahliwe. Kodwa nangu uJesu namhlanje siyammemezela. Nangu uJesu namhlanje siyamphakamisa. Sithi yeni nalonke enikhatheleyo nenisindwayo, nawe uma ubuka impilo yakho uvela uphelwa amandla ngoba wazi ungaqala ngaphi uyilungise. Lalela, sikho isidingo sokuthi uyilungise, asikho isidingo sokuthi ufunde umthetho ngoba nangu ummeli owazi konke. IBhayibheli akekho onyukile kunaye futhi akekho wehle kunaye ngoba uJesu lo esikhuluma ngaye. Sesiyathandaza
ula ukhona mothi ngiyamdinga lo mmeli phakamisa isandla sakho phakamisa isandla sakho ngoba icala ngisho ngalenza nibaningi influence wabanye kodwa uzobe usuwedwa phambi kaNkuluNkulu ayikho excuse ozobusunayo uthi Nkosi angwamkelanga ngoba kwakusheshsha kuntambama kuphuthunywa kwenye inkonzo ngoba Nkosi kwakusheshsha ngangimi nomuntu eduze omngani wami wayothini uma bakithi sengiphakamisa isandla beyothini ngibukela iTV ngisekhaya ngilalele bese kuthiwa uma ukhona ofuna uJesu chabo bafowethu le ndaba ibhekene nawe lo mmeli ungowakho ngiyathandaza mekhona nje ngiyamdinga lo Jesu maunga ngedluli nje sasho njalo phambi isandla sakho njabe kuthi usekhaya yizwama amazwi ami phakamisa isandla sakho ubuyisane noNkulunkulu lapho awungizwe nami Jesu wami phakamisa isandla sakho sengiyathandaza lapho babiza baye Jesu lapho siyabonga nisenze ngisondele phambi mawungizwe ngisondele phambi sesandla shawa isikhathi laba kuthanda besondele ngaphambili mawungizwe nami Jesu siyabonga nabafuthe nize phambili ungasali ngenzeka ukuthi uyagcina ukuthola ithuba elinje lokubuyisana noNkulunkulu empilweni yakho kubhlungu ukuphila impilo yama regret uthi kube ngavele ngamamkela nje uJesu baningi namhlanje abangasekho phakathi kwethu abalifisayo leli thuba lokubuya bezobuyisana noNkulunkulu mavuma kuba likwedlule namhlanje yizwa unendaba uJesu unendaba nawe ummeli waphakade unendaba nawe uJesu lapho bafowethu sesithandaza jabe kuthi usekhaya phambi isandla sakho usho lamazwi emva kwami inhlahla le ohlangana nayo namhlanje inhlahla le ukumelwa inhlahla le ukuthi ube khona ongena endaweni yakho
lingabi namahloni bafowethu liyaba ubula kwababhubhayo kodwa kithi nesisindiswayo lingamandla kaNkuluNkulu. Kaloku uPaul akunamahloni ngevangeli ngoba kimi liwukuphila lingamandla kaNkuluNkulu. Lisho lamazwi emva kwami lithi Nkosi uJesu sibelekele thina sonke. Nkosi uJesu namhlanje ngiza kuwe ngiyisoni kodwa Nkosi ngiyakholwa ukuthi wena wangifela esiphambanweni. Ngiyakholwa ukuthi sengisindisiwe egameni likaJesu Kristu. Amen. Siyabonga bafowethu. Mawungizwe Jesu, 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 Jesu.